Angikubingelele nkwamukele kwezasekhaya talk la kwezasekhaya network igama usithembiso isibongo usibisi sekuleso sikhathi ke la esibheka khona indaba lezi esithi izona ezisuke zihambe phambili esontweni njengenjwayelo angiqale ngokukubonga ukuthi uthathe isikhathi sakho ukuthi usichithe nathi usubscribe ulike ushare utshele nabanye ngempela ke ngokuthi khona lento yenzakalayo lapha kwezasekhaya network kusho likhulu ke lokho kuthina ngoba njengoba ngihlala ngisho nje ukukhula kwethu akulele kuthina kodwa kulele ezandleni zakho bafowethu uma kuthi ungaphandle usemgaqweni kule insoko qikelela kakhulu uweather yimbi la ngaphandle kuyanetha kumakhaza ngendlela eyisimanga ngazi noma sengingena bona yini ubusika mina bengitshela ukusesehlobo izinto ziyashesha nje kule insoko noma kule minyaka lesikuyona sothi usebusika kube sekuyihlobo futhi yabo into ecishe ifani nje lapha nama sections lapha elokishini lasemlazi lokho uyitshela konje kwenye section uthi uvula amehlo sukwenye section so nalana ke kulento ye weather uzitshela ukuthi usesehlobo wena kade uhlobo ladlula sekusebusika ngiyaxolisa njalo kubantu basehlaza kunqondile ukusho ukuthini ngalokho but ikona nje ukuthi phela ilokishi lasemlazi ayibandla alengidide kanje kodwa kade uthi ulunguza kamakhelwane uyabona kuka B awuxakeke kanjani futhi manje yabo so kulungileke asikho lapho ya so asiphepheke abantu benkosi sifudumale ukuze imkhuhlane ingakwazi ukuthi ke isingene sengibonile ba advertiser ke lapha nama pharmacies ahlukene ukuthi umjovo lo ke weflu usuyaqala usuyatholakala so muzazi ukuthi ke lo mjovo uyawuthatha unyaka nonyaka yenza okufanele uthathe thina abanye ke sidle into ezifanele zikhona izinto lapha ngisanda ukuzwa ngento enjengontshungu nocadolo ukuthi lezo zinto lezo ezushaza ulahlele umkhuhlane sidleni lezo zinto ke bafethu kwamina nje iceke ngeke ngisalungiswa kwamanje ngifuna kumele ucadolo so that ngizokwazi ukuthi ke ngiphephe emkhuhlaneni ngidle ucadolo so manibona iceke lingcolile ningalokho nibuza into eziningi nazi ukuthi ngizamela impilo yami it's not that ngiyavila lapha noma ngiyino ukuthi ke ngenze lapha ke iceke ukulungile ngaphambi sibheke indaba ezenzekile nantu udaba engicela ukulishare labafethu uma kuukuthi udila nama garage especially labantu abakhandayo ngisho noma kuthiwa abakwi dealership please bafethu qaphelani qikelelani ukuze ningayitholi seniseyinkingeni ebeningasinda kuzona kuba benivule amehlo nasi isitori sami last week ngifela imoto lapha ke eThekwini ngasePavilion ebusuku then bayithowishe imoto njengenjwayelo kuma bayithowisha basuke bezoyisa kwi dealership eseduze bayithatheke bayise kwi dealership lapha ke ePinetown the following day iyangifonela ke dealership bayangitshela ukuthi okay imoto ifikile kubona and imoto idinga ukuthi ke baqale bayiqaqe bayilungise but kunemali abazoyidinga imali ngango 7800 yokuthi nje bayidiagnose bayibheke ukuthi inani okay kungithuseke lokuthi imali engaka yokuyibheka nje kuphela not ukuthi ke mhlambe khona ukuyikhanda okuzoba khona no akukho ukuyikhanda okuzoba khona lo 7.8 nje ukuthi babheka ukuthi yini inkinga yayo bese bebuyela kumina bangitshela ukuthi okay nansi inkinga bese ngithinta abantu abahlukeneke lapha nalaphana abanolwazi ngeemoto thina abanye bandla Nkosi yami sazi ukungena emotweni esishawukhe sihambe siyephambili so ke kuyasiza ukuthi sibe nabantu abanolwazi sibuze kubona so bonke abantu engikhulume nabo bangitshela ukuthi akudlalwa ngawe la awuthi kuyibhekisisa lento sengathi le mali abayifunayo inkulu kakhulu okay then ke bese ngicela ngize quotation kwamanye ke ama garage ngithuma ngithinta amanye ama garage ngifuna ukuza ukuthi ke kungaba imalini ngicene ngilitholile elinye elithe anormal bangangibhekela bona imoto ngo 650 then ke enye imali kube sekuba eyokukhanda okay ke cha ngibona ukuthi ake nampa abantu abakhuluma ilanguage engizwayo laba ba 650 ngivuke ngihambe ngiye ku dealership ngoba tshela okay guys ngicela ukuyithowisha imoto ngiyise kwelinye igarage ngoba kuyacaca ukuthi hayi le mali le ngeke ngikwazi ukuthi ngibe nayo nje 7.8 ukuthi ningitshela ukuthi imoto inani futhi ke leya moto nje kusobala ukuthi inkinga biye kuphi noma ngeke ngikwazi ukisho ukuthi yini angisenje mechanic kodwa ngiyazi nami ukuthi inkinga ilaphi okay uma sengibatshela ukuthi hayi imoto ngiyayithowisha kwashintsha ukudla eplateni ngathi no yazini bese ukhohlwa indaba yalo ya 7.8 ubeke eceleni ngeke sayicharge indaba yawo sayingena indaba yawo njengamanje into ebalekile ukuthi thina sizoyibheka imoto for free then bese siyayikhanda wena uzokhokhela ukukhanda kuphela angiqakeke ke manje ukuthi leka 7.8 iphelelaphi but no khohlwa iwona indaba ka 7.8 yabona ke ngididekile ke lapho ukuthi khona abantu abangayeka imali enkulu kangaka engango 7.8 ngezizathu nesingaqondakala okucacayo ukuthi kunokwenzeka ngisho ukuthi njalo bathi kunokwenzeka ukuthi lo 7.8 lo
ukuba benginawo ngivese ngawukhipha ngawukhokha kusho ukuthi ubuzogcwila kusho ukuthi umuntu mhlambe ubebanjwa laphana yabo. So ingakho ngithi bafethu asivule namehlo uma kuthi sidela nabantu abakhandayo uyogcina uthenga amaphathi ke ngizwe ngabanye ukuthi uthenga amaphathi angadingeki uthola ukuthi uthenga amaphathi uzothengela nezinye imoto ezokhandwa khona la uthola ukuthi ke wena lokho ucwelile nje. Abanye ke begcina bekhokha imali engagcina kuba imali yokudeposita enye imoto entsha noma yokuthenga enye imoto ngempela. So asiqapheleni ke bafethu not only ke ku mechanic kuphela nje into ethinta imali bafethu siyazi ukuthi kule insuku isimo somnotho asihle. So into nje ethinta imali asizameni ukuthi sibhekisise. Okay, udaba olubesematheni ke this week engicela silibheke udaba lolu oluthinta iVAT lebe kufanele inyuke lapha ke ngomhla ka 1 kuMeyi. Siyazi ukuthi kube kwaba nomsindo omkhulu ke ngale ndaba yokuthi kunyuke iVAT abantu abaningi bengayizwa kahle abanye bagcina beblame ama politicians votela ukuthi kulungile inganyusa bethi ke lawo ma politicians noma lawo ma political parties kusho ukuthi ke ayasidayisa sabantu. Ngeke sithi isimo sinje isimo somnotho sibheda ngalolu hlobo bese kuba khona abantu nje abathi akunyuswe iVAT. So uphumile ke lapha ke umyalelo noma ke isinqumo sigcina siphumile so no iVAT ngeke isanyuka. Ngibonile ke lapha ke einkundleni zokuxhumana kunconywa abantu abaningi akade bekusho lokuthi akho VAT ezonyuka la phezulu nje eqolweni umuntu obenconywa kakhulu insizwe lapha ke uzwakele umfoka Mncwango uzwakele Mncwango weAction SA esesihlala sikhuluma ngayo nozwakele Nkosi yami uzwakele umfoka Mncwango sengathi wayishilo ke vele phambilini ukuthi hayi lento le yinto engeke yenzeke. Kwadida ke ekutheni uma sekuvotwa lapha kwabonakala futhi iqembu lakhe Action SA ivotela ukuthi ke lungile inganyuswa. Kodwa ke abazi kangcono bayazi ukuthi ke kwakwenzakalani. Angifuni ukungena kakhulu kulokho mina because mina ngibuka ngidlula nje yabona into ithinta ipolitiki ithinta nani zibuye kahle zithi ungeqa zibe zingeje. Kulungile ke sibonge lapha ke kubo bonke labo abasizile ukuthi ke iVAT inganyuka. Sithembe ukuthi akuzoqhanyuka ke nenye indlela mhlambe ke ezokwazi ukuthi ke ithole le mali labayifunayo sebeyithola ngale ngemuva yabo. Kwaphela labantu bahlakaniphile Nkosi yami nganganyuka iVAT uthola ukuthi khona okunye okwenzakalayo kumkhoshosho ngale ngemuva kutholakala ukuthi hayi sigcina ikhokheka leyo mali bese ngafisi noma esingafuni ukuthi siyikhokha. Sithembe ukuthi lokho ke ngeke kwenzeke uma sinabantu abanjengabo kozwakele Mncwango engihlala ngisethembeni ke mina ngoba abantu abakhombisayo ukuthi bangasohlangothini lwabantu. Sisakhuluma ngayo uzwakele Mncwango Nkosi yami ulahlekelwe imoto lapha uvuka osukwini la izolo imoto yakhe ingekho lapha ke endaweni yase Westville la ahlala khona. Sengathoma evuka ekseni wavuka bemthathelile imoto. Ebugebengu ke eSouth Africa buyisimanga esikhulu ngempela buyinkinga engabekezeleleki kuyinkinga ethanda ukuthi idlange usuku nosuku njalo uma kuthi kuliswana nayo kuba sengathi iyabhebhezela kuba selikhona nje abafaka upetrol lapha ke emlilweni bese ivutha kakhulu. So siyanxusa kuma ukuthi khona abayibonayo imoto kamhlonishwa lapha ke uzwakele Mncwango ukuthi abathintane ke neziphathimandla ezifanele eindaweni ezifanele ukuze ikwazi ukuthi ke itholakala. Okulula nje ukuthinta amaphoyisa aseduze ningazama ukulusana nezigebengu ngoba uma nilisana nezigebengu isikhathi esiningi zona they have nothing to lose futhi ke zisuke zihlome zingovolo. Sisakhuluma ngobugebengu asishele lapha ke umphakathi waseNanda izandla. Sibonile kuleli sonto umphakathi waseNanda eMawoti ovese waphuma wagcwala emgaqweni wamasha waya lapha ke enkantolo uyokhala ngokuthi amaphoyisa alapha ke eNanda ngathi anokuchema kakhulu nezigebengu sengathi awasizi kakhulu umphakathi. Ngale kwalokho ke khona futhi ezinye igila mkhuba ebeyivela enkantolo. So mashile futhi aya lapha ke enkantolo eyoseka nje ukuthi ke lezo igebengu lezo ngathi zingangaphuma. Yabona ke imphakathi mingahlangana kanjena ilisane nezinto ezingaphethe kahle ezohlathise kabi. Ngicabanga ngithizwe lingaba izwe elingcono iphele le ndaba yokuthi umuntu akhale uma izimo seyibhekene naye kuphela. Kodwa uma ukuthi kwanesimo esiphatha kabi abathile bomphakathi sihlangane somphakathi
njengomphakathi silisane nalezo zinto. I do believe ekutheni izimo zingakwazi ukuthi ke zibe ngcono, indawo zethu ziphephe, sikwazi ukuthi sihambe sikhululekile noma ingasiphi isikhathi. Sisakhuluma ngayo amamashi, indaba zami namhlanje yabona zinokuxhumana nje. Sisakhuluma ngendaba yamamashi ke khumbula lapha ngomhla ka 2 kuMeyi, umhla ka 2 kuMeyi kuzoba khona ke iMarch and March lapha ke konke ama provinces izoba khona eThekwini, izoba khona eLimpopo, izoba khona zonke nje indawo lekulisona khona ke nendaba yalaba bokufika. Ngithi ke kunalenkinga lesibhekene nayo njengamanje ukuthi kunenqwaba yabantu bangaphandle abakubokufika la eSouth Africa othola ukuthi ke bakuleli ngongemthetho. Labo bantu ke ababopheki, ababhekeleki ngoba awekho ama documents ashoyo ukuthi labo bantu labo ngempela bangobani bakuleli benzana. So labo bantu kulula ke kubona ukuthi benza ubugebengu bangabanjwa. So ke sishayela intokazi ngeke ngiziveze isithombe sawo namhlanje. Intokazi lapha ke uJacinta Ngobese Zuma kuyena ke umsunguli wale March ezobe ikhona ke lapha ke kusukela not kusukela on the 2nd of May, ngomhla ka 2 kuMeyi yona ke intokazi leyo ezobe iyenza isiqiniseko sokuthi ke kuhamba kahle kule March nalabo ke ezobe ihambisana ibambisene nabo. So asiphumeni ngobuningi bethu ke Nkosi yami sihambe siye kuyisupport lento ngoba indaba yabantu bokufika abakuleli ngongemthetho ayithinti nje abantu abathile kuphela, isithinta sonke somphakathi. Imisebenzi ayikho, ibona basuke behleli naleyo umsebenzi. Ubugebengu siyazi ukuthi vele bayathinteka kubona, singazama nje ukuthi sikuhide lokho kuyiqiniso lokuthi ibona abathinteka kakhulu kubona. So asisukumeke abantu benkosi sonke siphume ngobuningi bethu sambe siye kozwakalisa ke lapha ke ilaka lethu ngalendaba yalabantu bokufika abakuleli ngongemthetho. Okay, sisa lapho ake sishayele izandla lapha kunendawo iyisonto kahle kahle ebizwa ngokuthi iJerusalem. Bafethu le ndawo ngicela sishayele izandla, angazi noma i-rehab noma iyini, but asishayele izandla ngenxa yomsebenzi omuhle owenzakala lapha ke kuyona. Sengibone abantu abaningi kade sesibazi ukuthi kade siba amaphara thola ukuthi bahamba baya kuleya ndawo bafike basizakale, babuye sebephilile, babuye sebe abantu abangcono. Yabona nje kunensizwe sisebenzisana nayo la engafihlo kuyona ekhona la kwi-Fly Radio which is our online radio station esakazayo nje lapha Mondays to Fridays lapha ngobani isikhathi ngena ekseni, ngena ngo7 to 10 uKhumbulani nayo ihambe yosizakala lapha. Abantu abaningi abakhona njengamanje uma behlangana noKhumbulani bethola ukuthi naye uke wacwila kuma drugs, naye uke waba liphara, kodwa njengamanje ushumayela ukuphila, ukhuluma ukuphila phezulu kwempilo zabantu ngenxa yokuthi wahamba wafika wasizakala kule yandawo. Akuyena yedwa kule insuku ngihlangane nale video le, ngicela uyibuke le video. Insizwa le engaye ngaba nayo i-actor lapha kwenyama productions eke ngawenza eminyakeni edlule, uThami Mfokadlamini yagcina nayo iphenduke iphara into eyisimanga. Namhlanje etheme ibuya kuleyo ndawo iyabuya ikhuluma ukuphila. Awuzibukele naye lensizwa engikhuluma ngayo. Okay ke
ngicabanga ukuthi uyayibona ke into engikhuluma ngayo ukuthi baningi abantu abanobufakazi bokuthi bayaya kuleya ndawo kuba kuyangami ngaba leya ndawo iyaxhaswa ngabe uhulumeni uyasukuma uyahamba uya kuleya ndawo uyinikeza lonke uxhaso ngoba ke sekubonakele ngempela ukuthi ke imphumela mihle kuyona sisakhuluma ngale ke njalo leyo ndawo leyo akusibo bonke abantu abasizakalayo lento yokuthi umuntu asizakale especially intweni njengama drugs yinto esuka kumuntu ngaphakathi buka nje isibonelo kunensizwa lapha ke ekuthiwa professor ine channel khona la ku YouTube ebizwa ngokuthi MPTV1 la esuke ekhuluma khona ke nabantu abacule ezidakamizweni futhi ayigcini nje ngokukhuluma iyakwazi ukuthi bancede ibasize kulokho ibisizile ekutheni kuhambe insizwa lapha ke eyaziwayo ewumculi wakhona la eKZN uAkhaleshius naye ucwile ezidakamizweni so bekuthokozileke baningi abangenelile bengibona lapha nje nampo zakwe nampo Duncan bangenelela bazama ukusiza ukuthi lensizwa ayihambe iye lapha eJerusalem ifike isizakala so yona ke bandla ikwazile ukuthi ithi ukuhlala kwesikhashana baze baqopha lapha benza i-episode ngicabanga ukuthi episode ikhona lapha ke ku-channel yayo ngafika uyibheke lapha MPTV1 ubheke lapha ke episode kaKhaleshius la achaza khona ngohambo lwakhe nezidakamizwa kodwa uthe uma esaqhubeka kusasizwa uzavela indaba useqile futhi khona akasekho kusho ukuthi yabona ke lo muntu ubengekho ready ukuthi asizakale so asugxeka umuntu ke ngalokho ngeke sisho ukuthi lapha ke iJerusalem ayiphumeleli noma iyahluleka ngeke sisho lapha ukuthi uprofessor nethimba asebenzisana nalo abaphumeleli benze konke okusemandleni bona then bese kuba kumuntu ke nomuntu ngamunye ukuthi yena uyimisele noma usekulungele yini ukuthi ke aphume kulesimo lesi asuke ebhekene sona kodwa ngale nje kokuthinithini abanamandla ngathi bebengaye bayibhekele yandawo babone ukuthi ke bebengayisiza ngani bebengayixhasa ngani ukuze kusizakale nabanye abantwana abasenkingeni yezidakamizwa kulungile ke asivalelana namhlanje yabo nje ngisho nje ukuthi ke iweather yimbi team yami ingishiyile nami ngingedwa nje ungibona lo angedwa nginezinja zami lana thina nje sinazo la e-studio so nje ngithe nami angidlule ngingabe sengithula ngingenzi lutho ngithi nje khalamuzi kancane kulungile ke incwadi zethu zisekhona magazine ikhona please guys qhubekani nisupport qhubekani niyithenge ngoba ukuyithenga kwenu kusho ukuthi ke labantwana laba esisebenzisana nabo kukhona abathuma bagoduke nabo bekuphethe bafika ekhaya bephethe ngale kwalokho ke nje Nkosi yami ukuthenga incwadi kuyinto enkulu kabi ukufunda incwadi kuyinto enkulu kabi kuyakusiza wena uqobo emqondweni ekutheni umqondo nje uhlala ukhaliphile uhlala uvulekile uhlala wazi ukuthi ke kwenzakalana ezweni angisho ukuthi lokho okunye akukho right but fanele sibalances yabona kusamanda kuphuma lapha ke izibalo noma ucwaningo imphumela yocwaningo oluthi iningi lezingane zala eSouth Africa zinenkinga yokufunda nokubhala ikakhulukazi uma kufanele ifunde zibhale ngezilwimi lezi zesintu noma zesingoni so ke asizame ukuthi izinto noma ingane zethu zingafi ezandleni zethu nathi singafi nje phambi kwezingane zethu ngoba ukufunda akusiko kwezingane kuphela abanye ukuthi umuntu umdayisela incwadi athi yena incwadi Nkosi yami uzoyenzani ngoba kade asiqede isikole so incwadi ayihambi nesikole ayihambi nokuthi kahle ungakanani incwadi nje into yokuthi fanele sifunde lokho ke singabheka kwezinye izizwe kubona labana ogogo abadala umhamba ema-library abamhlophe uthola ukuthi uhamba uyofuna incwadi bayahamba bafunda namakhehla but la kuthina no hayi thina sikwazi ukungena ko TikTok which is a good thing njalo ungena inkundleni zokuxhumana kuphela sihlebeke lapha sikhuluma indaba iningi lazo gcina zingakhe umuntu angisho ke njalo ukuthi siye kungena inkundleni zokuxhumana singene inkundleni zokuxhumana but asithi singena sibalansise Nkosi yami uthola ukuthi siyakwenza nokuzosakha futhi okumnandi ukuthi incwadi zethu thina itholakala online so lokho kuyasiza nje kutheni ngoba amafoni ethu lawa siyathanda futhi ayabiza so kuyasiza kakhulu ke kutheni singahlukani namafoni ethu okay uma sidlula ke lapho njengamanje sesiyivala sesiphetha ke njengoba bengishilo something big is coming kunento esibiza lapha ukuthi ezasekhaya network high school film festival ezoba ngoJune ezasekhaya network high school film festival ezoba ngoJune imininingwane ngayo nizoyithola nini na nizoyithola noma kanjani kulama episode ethu
alandelayo. I'm very excited ngayo because it's something that we've been cooking isikhathi eside ukuyibona ke njengamanje isiqala isiphumelela kusho lukhulu kumina. So ke ngiyathemba ukuthi ke uzoba iphathi yayo. Gama uSithembiso Isibongo uSibisi until next time. God bless.